What's going on, good people? I've been saying this. Ngihleli noba? Ngihleli no Eskay wethu. Okay, uyakwazi ukushela kuqala. Yeah, ayikho indoda akwazi ukushela, ngiyakwazi ukushela. Out of 10 usinika manje ukusheling? 10 out of 10. Uyi-10 out of 10 boy? Yeah. Shunje mafika 10 njengamanje noma ngayiphi? Ungayiwisa phansi. Manje. Right now. Yeah. Ayile. Okay. Clara wasn't ezincane Clara was. Okay, you got 2 minutes to get her numbers. Starting in 3, 2, 1, let's go. Sawubona. Sawubona. Sicela ukubuza igama ke. Yolanda. Lelo gama lelo angilazi. Sicela ungiphe inamba zakho. Namba zami. Ngajabulela ukukhuluma nomuntu omuhle njengawe. Are you gay? Ngikho gay. Okay, I'm gay, so. Okay, nami sengigay. What did he say? Just because of the numbers, I'm so gay. Yeah, awungithi ngifuna ukukhuluma nawe nje kuphela. Uzothini? Sokhuluma ngobugay bethu. Do you have pussy? Yeah, nginepussy. What? Bro, what are you talking about, man? Oh, really? Yeah, afuna ukukhombisa. No. Okay. Hell no. Hawu. Ngiphi inamba zakho phela sokhuluma into eyiningi. Ngizani number zami? Ngifuna nje sokhuluma ngobugay bethu. Ngani? Go gay? Yeah. Awukho gay? Ngigay, wazi ngani ngigay, ngifuna ukukhombisa. No, ngangikhombisa. Uthi ngiphi inamba zakho. Ngiyakhona ukuphi number zakho? Ngizobala ku10 bese nginika inamba zakho. Uzonika ngithi No. ngobani? Awuyani type yami. Type yami. Shem. Phephisa ngoba ngiyona ngiyitype yamantombazana. Nami intombazane ukuthi angibona ngayo. Ngile intombazane emi. Okay, awuchazi ke noma kusungula. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ayiyezwa. Ngiyabonga ukunika isikhathi sakho. Okay, danko. Ngikahle. So, utholele number? Shibetsa ngithola. Who's that? Singumlethe. Sangiyona type yakho. We don't care. Isheling yakhe out of 10 ungamzweli. Rate ba? 0. Akekho gay vele so. No, Sky and Pants. You know what it Sky and Pants, no. You know what it is.